Fisto boy, imali ishayiwe namhlanje. Kathi yini boy ujabule? Ntwana, maybe ngizoba happy kuwe bongalahla amathuba akho kanje. Boy, angililahlanga futhi isuba lami. Yabo. Fisto zifethu ziningi indlela zokwenza into. Yabo. Nami-ke ziningi indlela zokuthi ngifeze iphupho lami. Asikho isidingo sokuthi manje ngize ngiye eGenesis la ngizofike ngitshelwe khona ubani nobani ukuthi ngicule kanjani, ngicule liphi iculo, ngicule nini kanjani. Hayi mfethu. Angiyona into ukuthi manje kumele ngidatshulele umuntu-ke njalo uma ngisendaweni wokuthi umuntu ufuna ukungidabukela. Mina mfethu ngifuna ukuba sendaweni la ngikwazi khona ukuthi ngikhululeke ngizenzele into yami. Njengala, yabo la ngitshelwe umuntu ukuthi ngicule nini kanjani, la ngiyazenzela. Yabo la mfethu ukhale sami isicathulo futhi nginabantu bami abangifakela imali nje kanje. Yabo? Silala sidlile, si-right, isipani ngesishaya futhi nephupho lami ngiyalifeza. Angithi? Ntwana ngiyakuzwa. Mara yazini mfana, yenza into eyibonayo, yenza konke obhilivela kukho, u-right, enjoy.